Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, like i-video, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Ziku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethu sibhekela-ke nje kuyigameko ezenzeka mihla namalanga la kwelika Mthaniya lapha endaweni yaseVerelemo eMhlasini. Kuthiwa-ke izolo ebusuku kunabantu abebezimele eduze kwecontainer edayisa ukudla. Kuthiwa kuvele kwaqhamuka ipholo kwehla-ke abantu ababili bavele bavulela ngenhlamvu bebhekise kuso lesixuku sabesilisa abebehleli eduze kwecontainer edayisa ukudla. Kuthiwa-ke abesilisa ababili bashonele-ke endaweni yesigameko, kwase kuthi-ke ababili balimala kanzima baphuthunyiswa esibhedlela. Lesigameko senzeke lapha endaweni yaseVerelemo eMhlasini. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Ziku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.